Sanibona nwey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kwena channel ehamba phambili Radio Inkezo. Mina lami igama engumfeza ngintuthuka Khumalo bathi ila sibona amagumede phansi kwamhlabalengana. Wey'ngane zakwethu, mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Wey'ngane zakwethu, athi amatemelo mbhemu mayengabhutshuka lezo ndaba anosola mina ngaze kwesokuphutshuka lapha izithombe zegcokamelisha ekade zishuthelwa uMakampumpu ingane. Ngibonile ingane zakhe udaba esiqalisa libika kuqala udaba olutrenda lapha ey'nkundleni zokuxhumana ngempela into indaba egcokama ukuthi ke kubonakala lapha negcokamelisha lihambe lolanda uMakampumpu lapha engazi ngathi ingane zakwethu-ke noma izinto seziphinde zabuyela emuva laphana. Kuzokhumbula ukuthi uMakampumpu ekwekwaziwa kakhulu laphana ukuthi sethathwe enye insizwe khona endimeni umsoco umfoka Khumalo. Ngaze kwethu-ke kunezithombe ezisabalele ey'nkundleni zokuxhumana kwinkulumo ekade ikhulunywa laphana Nkozimalanga umthandeni igcokamelisha kanjalo nanke nomunye umama wey'ngane zakhe kunguMakampumpu laphana ngathi basendelana iy'thombe baze basho nokusho ukuthi-ke ufana nogogo uMashandu uMpumpu. Ngaze kwethu nazi izithombe njengoba uzibonela ngizifakile iy'thombe laphana okuthiwa kuzona ezigcine sezidala ukuthi-ke uMakampumpu laphana agcine sebuyela nomthandeni laphana, ingoba bethi uma ngabe ecela izithombe zomntwana avele amsendele izithombe laphana kuvele amabele-ke. Wena mhlawumbe ngakuthina kwakho ukuphawula ngalo daba, ake sivele hlana khona comment section siqede khona le ndaba ngezwe lakho uvo ngalolu daba. From mina sibonwe iy'ngane zakwethu, sengiphuma nje nami kodwa ngiyathemba ukuthi uyabuya funa ezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwamanje anisale nisubscribe nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.